Kabingezo forward asambe soleli kusasa lethu asambe ENKABINI. Yakhuluza ngihambile phezulu. ENKABINI. Hey baba. Eish. Ngicela kanje yini? Hey, eish. Azendoda. Hayi mina mntana bembethu. ENKABINI. Ungathi uyaboka. Lelo. Hayi lephupha ngilazi ichaza. Uthi kimi ngivuke ngempini siyona sinqoba izithazini. Manje leli phupha le angazi ukuthi lichazani yazi. Namanje ngidinga ukubonisa. Manje ngoba ke nawe vele amaphupha awazi. Ayikho indaba yakho. Iphupho ucaza ukuthi uyeza. Uzobuya. Ngisathi nje ayikho indaba yakho. Amaphupha awazi mfethu ucaza ukuthi uyeza uzobuya yini? Yeza. Lama snacks akho lawo wathathi wena la snacks ayisijiye ngasi yodla inyama khaya. We bafana bama celebrate. Shayani ngoma niyekisa. Madoda. Hey yashinsisa. Ngiyakubona yini? Siyabona. Abafethu yami ka. Kuyafana naye uyavuya. Yami ka yazi. Madoda bafethu animeni leyo nto leyo. Ngitshela bafethu phela Sunday inengoma la inokuhle. Siyobe ekhaya strong. Bafethu mase nikhona sogidana. Ukanti ibo hayi wena ushoniwe la ekhaya wena uzofaka ingoma awazodakwa wazodakwa la inkabe nje uyavuka Sasingani ukuthi asenengomeni uyazi usufile ufile nje umbonile somfusa kanjani hlezi ndawoyisa la ufile lo muntu lo asenengomeni bafethu engomeni engakangcotha lokungcotha siyahamba sithi funa sizile lathi funa sizile la hayi phela funa sizile into yenza cha uthini thini bafisa engomeni ngani Indoda mina ngihamba yini hayi angiboni ayangimi yabo uwano mina uzoyiwala hamba wena uyiwala hamba vele athi ufuna ukuhamba ushoniwe la ekhaya ngazami ushoniwe la sitshela ushoniwe la ekhaya usuyahamba azuye endaweni zini yabo namphoxa yazi lapha engomeni sobenzabacula bangaka wena unendawo yomculo shoniwe manje wena usufuna uzoqala umculo kwezelana umnanda yabuza umculo kwezelana awukahle ayiphumeli lo muntu amajoni awasabi intombi yami hey motola sinawafaka bafethu andisho limnati hayi limnati bafethu wathi taste machenzi lethaba dijo chabona makichong praya ka chabona kichang balamo ngabo ngithela balamo amalile Papa, you shema ayo serious shema. Papa.
Hayi bafethu imbizi ndrika ngelentuza man nento ezinga-understandeki enhleke singena nini emsafarweni anikhulumeni into evaya Anakhululeka wena mfethu hayi emqeshweni nje akhululeka songena nje sithi imalinyana sithole inyoko singena nathi sithole phakathi kwabantu ngithona nje wena nje khululeka sweet ngcono ukhuluma into evayayo because la hlezi ngikhuluma udoda thenga amapapa futhi bafethu anasistamina nje wena yo angikubuze Brian Fanda ngipapa ngikhathele uzwa lo khathele awubulala ufake phela emlomeni angisuthi ngiyathatha ngidlala yo nawu utasawukutaka-ke hayi futhi manje ungazokhuluma ngamapapa nina yini Umtakhuluma singona ukhuluma lo yafika usikasha Chia Esekhulile lokwakho khona sokungakanani ekukhulile nangu ntula beyibhoka naye hayi siyagijima impela umbone le uyagijima ula beyibhoka akusama alokho kuzoyibamba inyamazane lokho Ngiyayibamba la. ngiyibambe la manje Amele lokho kumele simfake ukubhuti ukubunela mbona namhlanje no ulele lo dawama ayixwayiso athi ugcine ephuza khona ashelele lokho ebuhlabile hayi madoda hey sesikhuluma indaba ezibalulekile namhlanje hey umnandi bona kanjani hayi wona kungcono kona segoli yani yambona naye ladani sesayini yambona nise right umfowethu nawe use right impela manje akasazenze le msangano wakho asegoli ya kuyasiza phela yehle ishungayo kodwa ke madoda kubalekile ke la ukuthi amadoda ukuthi kumele ke sibuyele egoli siyolungisa le ndaba enziwe labafana labo awukho kunye futhi esizokwenza ke kuhlula lokho futhi okunye ke le mbuzi iphuma kanjani okweni hayi awutshela ufana evalele no lo fana avalele izimbuzi awubiza uswakhela lapha avalele izimbuzi abafana abahlala ekhaya apho mahalo la ngeqhubu ngoba bengisasho madoda kumele sibuyeleni egoli solongisa indaba enziwe labafana lesigemegeme esenziwe labafana bese ke ngikwazi nami ukuthi mangibuye ekhaya ngikwazi phela sengicabanga madoda ukuthatha manje thatha ithingane thatha khona enye segoli engicabanga uyithatha yasegoli yawo Inganekwane. hayi inganekwane ke leyo yasegoli madoda bayithanda bafowethu lengane mina ngithi ushwelela ekhaya hayi kwala ekhaya ngithi la ngane izolo kala yakho sifuna kwashela lokho kade ngiyakuthanda kudliwe lo mfana kasibisi awuzwe bese ngiyabethela ke manje mfana nangu uyagijima mfana hayi kodwa phela sodlula la kwengiyakuthatha lokho kusegoli ke ngiyasayina phansi phela ngizomtshela ukuthi 11 na sebeyafaka baba manje sokhiphe inkomo zu11 into yasegoli hayi ngesikhiphe 11 sokhipha na yevuma phathas leyo 11 egoli teta utshwala lapha ngizonibonisa lo shado mamkhulu hayi oshada bona osnishi laba anazilutho nina hayi sambe sendli sevusa ubhuti sikhulume ya sambe ayikho lento yakhe lena sambe sithele lokho umsangano hayi sambe Ikhona intombi enhle akwajola nayo. mina ke ngazobona Niyebo mlomo buthi labaha ngoba ngasize lutho Yo, wena usizophuma lesi sisi uzothini? Awusabathisha uye, sabathisha uye. Angikubuzanga futhi ukuthi angisho Wathi ukuphi angikubuzanga. Man. Wena. Wena umuntu opheka since wena asha phakiswa yimi. Ungenapho ukuthi upractice over cause yeah uyangena. Oh, nawe thula. Uthe yethu. Yo. Nobani? Eyam nawe. Ngoba Eyam ngedwa. Eyam nami Ngedwa. inobala. Oba.
Uthi kahle umakhwapheni wena ungazongitshela lokho umakhwapheni. Man. Hawu. Sekuthiwa umuntu ophika kashawa. Wo. Mana ne, mamela. Wena umakhwapheni angithi. Man. Wena for sure like nina 2-3 days or 3 like ni dollar okay. Lo banomntwana naye okay. Mase sithatha ukubheka angeke akukhethe wena. Elishiyena okay mase sibheke iqiniso. Yabo into yenzile. Yo ngathi ngikushaya ngempama yo Jesu. Yazini. Zero hamba. Yo ngani. Basenyangeni mngani so ngikumbuyisa mngani. Hawu beauty. Babe. Mingithi Oros lendile manje lento menayo. Hayi wena ungani Wakho? Azongijwayela wena. Azongijwayela. Hawu. Ngani? Nabangani nawe. Hayi. Hawu. Isikupse Oros. Sonke. Ngizokukhahlela ke mina ngizokukhahla manje ngikujwayele kazi. Sala. Ayisebejikene. Abanye bangibiza ngibheke abasini. Hayibo. Bakhala ngani baba? Mina ngenyangeni angeke ngikwazi. Mina ngenyangeni angeke. Mara ke nawe lento lokishilo lapha kuqonda ukuthini mfethu sikupse oro. Ngibona nayo ifuro mbele. Mfethu phela lo muntu loyana. Ali empahla eqhuyile yabona Oros ukaba baby mamela ukabone isikupse Oros miss advertise si orange manje ugoyinde i-orange nomzimba wakhe nje ngoba asamsenze. Wow. Mina ke I hope ukuthi ngekubuhlike umntanami ngiyabona ukuthi ngakho. Yabona la nabafethi bangajabula kabi lana. Senginengane. Bangajabula bafethi. Kungayicala nje ekhaya ukuthi singibulala umntanami. Abanga nami ngiyakubulala. Kanti usikupse Oros umethi. Akusindaba zakho lezo. Ebe mina ngineza ukukhama ukuthi umethi lapha enzansi kwanzalo. Sobonakala nje isisu lapha. Sazi. Hayi. Kuzosala what if nami angeke sibonakala? What if ngibreak? Usuke kahle. Phela ukukhumbula ukuthi yini siyenza everyday. Awufuni isona? Siyenza. Man, mfundisi wami. Wetata. Mnandi kakhulu inkonzo. Aphila amazalwane tata. Ngabe isilandana. Thathasa kakhulu. Awuqoqa umlingo. Wetata. Izwi kaThixo linamandla. Thandaze kakhulu. Bazophila tata ungabana. Ngicela ume kancinci ubambe kancinci safuna uku-attenda amanye amadoda. Silaphe Alexander. Ewe tata. Chill madoda. Unani ukuthi molo. Hey. Anikwazi ungiphipha ndisanye madoda. Kodwa ke ndiyavuya ukunibona madoda. Hayibo wathonda waziqondileke namhlanje. Hawu, machiki. Wena banye. Ubambeni igama. Amehlo madala. Hayi kahle. AmaPantsula ufuna mina ukamakazi safayindla bafethu niyambona umjida lo udubula lo bafethu uyakhala umjida uthi phela ucela ukujoyina AmaBhinca Mna ndiyafuna ukuvumelana naye uba ajoyine bafethu ngoba ithi iBhayibheli endiyifundayo ungabuyiseli ububi ngobubi. Ngoba ke kuba ewe kaloku wakushaya. Kaloku ayithethi lo. Yakutshela ndoda yeso. Njebomva, ehlisa umoya, asamukeleni umjida nangu yesa. Hayi wena. Ngenhliziyo nje ngiyabonga. Ngiyabonga Qiyo. Qiyo mfethu ngiyabonga. Njebomva sekhaya la, sekhaya. Ngibeka lalela uza la. Yabona kabe yami. Xolela umfana ngizokuthengela ama-flying fish awu-2. Yamfuza wa-flying fish. Kanti ufuna njebo. Ngiyakubonela la mfana.
Ngiyabonga. Wamkelekile mntakwethu apha kule ndawo. Ngiyamkela mina ngenhliziyo yami ekhululekileyo ehamba noThixo. Kuthiwa bamkeleni ngenhliziyo ezilungileyo ezithoyileyo ezinothando. Bese mgidisene mfana ungashaya isipantsula. Ashaya isipantsula. Kube bonke. Bafethu. Una intombi. Hayi, la intombi. Cha, bafethu, umjide sizomfunela. Hayi kodwa bafethu awuthatha namhlanje uqithi. Ophilisayo unganibambi ngezandla ezinomlingo zangibuyisa endleleni zongenza ngiphambuke mina ngicenge wami ngithinga nje imithandazo nawe sikuthandazele kuphuma hayi yabona tata masukhuluma ngamasonto umfundisi nini ajika sesini sina abantu banjani abantu banjani nakanti kuthiwa ilizwi likaThixo liyasindisa liyaphilisa uthi akekho onjengaye nyathela kunyathele khona ukuze ungabuvi ubunzima bento bayithweleyo. Oh Nkosi yami ngicela ukusise nabo abantu bakho. Oh le nkabini egcwele ubutsotsi egcwele izigebengu egcwele amapantsula. Oh kodwa bengini Thixo awungithandaze yami